Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu-ke nginibelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-Radio Inkezi. Lami igama ngumfeza Ntuthu Ngakuma Lubathi la sibona amagomede. Mode mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela enze sure to subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu sekuphinde kwagadla ukufa emsakazweni omkhulu Ukhozi FM ukudlula laphana emhlabeni. uMandla Magwaza unjinji-ke laphana obehlakaza kuwona lo msakazo Ukhozi FM-ke. Lezi ndaba ngane zakwethu siqinisekise-ke umndeni laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke laphana ngestatement esifike sabhalwa laphana ukuthi-ke sokuphinde kwagadla ukufa. Statement from the family of Magwaza. The Magwaza family is deeply saddened by the passing of their beloved son, brother, father, husband, and family member Mandla Njenji Magwaza, born on 8 December 1984. Mandla passed away earlier today in hospital after a short illness. The family is shattered by his loss and kindly request private and space as they gather themselves during this difficult time. Further information regarding memorial and burial arrangement will be communicated in due course. The family appreciates the outpouring of love, support, and condolence during the time. Phumula ngokuthula Njenji, phumula mabhulubense manqondo yengwayo wena wakwajika bekhotheme. Ngaza kwethu-ke kubhalwe kanjalo ngolimi lwesiNgisi. Kafushane bachaza ukuthi umndeni waMagwaza-ke uzolana kakhulu nokudlula emhlabeni kwendodana yawo buyithanda umfowabo uyise umyeni wabo enelungu lomndeni uMandla Njenji Magwaza owazalwa mhla ka-8 kuZibandlela 1984. uMandla udlule emhlabeni namhlanje ekuseni esibhedlela ngemuva kokugula isikhashana. Umndeni uphukile kakhulu ngalokhu kulahlekela futhi ucela nenhlonipho obumfihlo nesikhala njengoba uzama ukuqoqela amandla kulesi sikhathi esinzima. Ulwazi oluthe xaxa mayelana nemicimbi yesikhumbuzo kanye namalungiselelo omngcwabo luzokwaziswa ngesikhathi esifanele. Umndeni uyabonga kakhulu ngokugcina kothando ukweseka kanye nemilayezo yokududuza abawutholayo ngalesi sikhathi laphana kubhalwe kanjalo wengane zakwethu. Kanti baningi abosaziwayo bathe-ke ukuphawula ey'nkundleni zokuxhumana noma bezolana khona-ke nokudlula emhlabeni kanjinji uMandla Magwaza-ke laphana-ke obesakaza kuwona umsakazo Ukhozi FM. Baningi kakhulu-ke ukhona uJombo ubhalile ukuthi kudlule emhlabeni wangumsakazo Ukhozi FM Mandla Magwaza. Umndeni usiqinisekisile izindaba kulandela ukugula kafishane. Omunye ufike wabhala uphindi P uthi hawu bafethu RIP Njenji wethu-ke. Ilanga Newspaper kudlule emhlabeni wangumsakazo Ukhozi FM uMandla Njenji Magwaza. Umndeni uziqinisekisile lezi ndaba. DJ Thulani baba ukuthi it's unbelievable mfana kithi. Anyway, phumula ndoda yamadoda ezivuthayo emabhotaleni. Uthi-ke wasebenza Ukhozi FM Mandla Njenji Magwaza ngasekho emhlabeni ogula wahamba nakho kwasekumenele udaba-ke emakhonyeni ejozini no-Raf KZN. Umndeni ngestatement uthi ucela ukunika isikhathi sokuzila nokuzikhotha amanxeba. Siphongo Dladla uthi mfana kithi wasefaka izinhliziyo eziphukile. Khuzani King Dlamlenze Mpungose uthi awu kodwa bakwethu sehlelwa yini kodwa Nkosi naye wasefaka izinhliziyo ezidabukile-ke. Baningi kakhulu ey'ngane zakwethu abathe ukuphawula ngalolu daba, kodwa-ke ingane zakwethu kubuhlungu kunjalo laphana-ke sizogwinya kushisa okunjalo engathi insizwa engaphumula ngokuthula-ke laphana. Insizwa kaMagwaza iphumule ngokuthula. Mhlawumbe kuthini okuphawula lolu daba hlala comment section. Uzokhumbula ukuthi le nsizwa-ke kwaba khona ukuxabana kwabe-ke kwaba khona nozakwabo emsakazweni Ukhozi FM kusola ukuthi-ke bagadlana nangezimithi-ke laphana, kodwa ngizofisa ukuzwa ukuthi ngalesi sikhathi kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Hlala-ke kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.